I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm rising. Ngiyakubingelela ke mlaleli nalamuhla egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angikwemukele-ke eluhlelweni lwetfu lokufundza incwadzi yetfu yemihla ngemihla lokuyi-Rhapsody yemaciniso lebhalwe nguye umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla-ke nguMsombuluko 22 enyangeni yeNyoni ku-2025. Umfundisi uthi wena usibonakaliso salesibusiso. Sifundvo setfu-ke salamhla sisithathela encwadzini yaGenesis sahluko se-12 livesi lesibili. Lithi-ke ngitakwenta ube sive lesikhulu ngikubusise futhi ngente libito lakho libe likhulu kakhulu futhi wena utawuba sibusiso. Kuba seGalathiya besithathu livesi le-25 uthi nangabe-ke nibaKristu niyintalelwane ya-Abrahama netindlalifa ngekwesethembiso. Haleluya. Lesibusiso saNkulunkulu asisiso kuphela intfo lonayo, singuloko longiko. Nkulunkulu akazange avele athi ku-Abrahama ngitakubusisa. Waphindze wathi utawuba sibusiso. Umfundisi uthi lokho kusho ukuthi Abrahama waba ngilocukethe lesibusiso futhi njengentalelwane ya-Abrahama nawe ungilocukethe lesibusiso. KuKristu wena ukugcwaliseka kwesethembiso saNkulunkulu ku-Abrahama. Awusitfungathi isibusiso usethwele. Haleluya. Lesibusiso akusiko nje kuba nalokuphathekako, singemandla akamoya. Sisekela konke lokuthintsako ukuthi kuchume, sikwenta ukhicite titselo, wandze futhi ube nemandla. Ngisho nebukhona bakho endzaweni benta kuvele imiphumela yebuNkulunkulu. Josefa bekasibonelo lesikhutsatako saleliciniso. Haleluya. Noma abethengiswe njengesigcili, liBhayibheli lithi kuGenesis sahluko se-35 livesi lesibili, Simakadze bekanaJosefa futhi waba indvodza lendlondlobalako. Haleluya. Uthi-ke umfundisi kungobe lesibusiso besisetikwakhe konke emaceleni akhe bekuthintfwa ngulesibusiso kangangokube ngisho nasejele bekangumuntu lonemandla. Kusukela ekhatsi kulelo jele wakhuphuka waba ngundvunankhulu waseGibhithe. Haleluya. Loko kuliciniso lakho nawe. Wena uyintalelwane ya-Abrahama, ubitelwe kuba sibusiso emhlabeni wakho. Awusiye umuntfu phaca. Emandla elizulu ayasebenta kuwe nangawe. Hlala ulicaphele leliciniso. Limemetele onkhe malanga. Hamba kulo. Lente libonakale emavini akho, etentweni nakulokugadzile. Wena usibonakaliso salesibusiso. Haleluya. Nanka-ke mlaleli emavi ekuvuma wena utawusho emva kwami. Mina ngiyintalelwane ya-Abrahama. Ngiyindlalifa yaNkulunkulu futhi ngiyindlalifa kanye naKristu. Ngibusisiwe futhi ngisibusiso. Amandla alesibusiso ayasebenta kimi nangami. Noma kuphi la ngihamba khona, ngiletha kukhetheka, kuthula nekusebenta kwebuNkulunkulu. Ngikuvetwa kwebuhle baNkulunkulu emhlabeni. Haleluya. Kuchubeka nesifundvo ke mlaleli sitawufundza incwadzi yaGenesis sahluko se-12 livesi lesibili kuya evesini lesithathu, incwadzi yabaseGalathiya sahluko sesithathu livesi le-25 kanye nencwadzi yaGenesis sahluko se-35 livesi lesibili kuya evesini lesihlanu. Bese-ke kuthi lamhla mlaleli ehlelweni lokufundza liBhayibheli ngeminyaka munye kufundwa incwadzi yabaseGalathiya sahluko sesitfupha livesi lekucala kuya evesini le-18 kanye nencwadzi ya-Isaya sahluko semfica kuya esahlukweni selishumi. Bese-ke kuthi ehlelweni lokufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili namhla-ke kufundwa incwadzi yaLuka sahluko se-24 livesi le-13 kuya evesini le-27 kanye nencwadzi yesibili yaSamuweli sahluko se-17 kuya esahlukweni se-18. Haleluya. Angibonge mlaleli ukuthi uhlale nami sisafundza livi leNkhosi, ngikholwa ukuthi ubusisekile. Siyibonane kulokulandzelako. Ngicela ngemlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli inkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Kristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Inkosi ikubusise.